Ngiyanibingelela babukeli be-MNTV channel, umsizi umfana kaNtshangase banongoma onhlamvu isibhamu engakanani ngoba nasemanje njendoda iyanela. Ngishaya le video nje randomly, angisho ukuthi amakhamera weko asebenza la asebenza khona, kodwa ngifuna ukukhumbuza abantu ukuthi ngangitheni ngoLwesine nge-podcast kaMaskand eba-Friday. Ababukeli ngabatshena ukuthi leya interview kaPolo noMfundisi nomfana lo Mashonisa ukuthi kusuka iqala izophela izoba ngomthandeni ize iyophela nangempela kwenzeka apha mangami. Ngizoshutha-ke I think i-video yakhona ngizoyikhipha Monday, lapho sisihlaziya khona ukuthi kahle kahle leya podcast iyabulala. And kuzongijabulisa futhi ukuthi ngithole, ngizofonela nabaculi asibeke abangakayi leya show, ngizwe ukuphalwa kwabo ukuthi kuthini ngoba leya show leya bafethu ubuqamba manga. Angifuni ukubiza ngegama nabaphathi bayo, izobawisa abantu, izobawisa. Yabona uPolo ngangakhuluma naye, I think khona ivideo khona la ku-MNTV channel ashaya boma 50k views. Ngamtshela ukuthi ndoda yabona ngoba uzokwenza i-interview la, ngizokwenza le interview ngalingi ukuthi uMthandeni, abalandeli bakaMthandeni abaxabene nawe. Wena mhlawumbe awubonanga solinye noMthandeni nebandla, kodwa abalandeli abangene. Once kodwa wakhuluma kabi uMthandeni noma wamthuka, khohlwa bazokukhohlwa nje abalandeli bakaMthandeni easy just like that. Nangempela wayeshaya interview abantu bayithakasela kakhulu, wonke ama-interview akhe asewenzile ngisho ngawasesha. Bheke i-interview wayenze ngaphansi kwe-MNTV channel ukuthi inababukeli abangakanani, abantu bayithakasela kangakanani, and onke ama-interview awatholile uPolo emva kwalokho maningi. Nesizathu sayo ilokhuza leya i-interview la yenze kwi-MNTV channel. Umculo wabo ngisho ukuthi mnandi, ngisho ukuthi awukho mnandi because i-music mnandi emadlebeni omuntu ngaleso sikhathi. Basebenza bona kanzima benze umculo abawenzayo, kodwa into ezobalimaza le yokukhuluma kabi ngoMthandeni. Ayizobalimaza, izobalimaza kakhulu ngoba uMthandeni useyi-brand. Ngicabanga ukuthi uma ukhuluma ngoMaskand worldwide, because it's not like ukuthi uMaskand wase-South Africa kuphela. Uma ukhuluma ngoMaskand nje worldwide, ukhuluma ngoKhuzani, ukhuluma ngoMthandeni, then the rest iyalandela. And abaculi abaneqiniso abanegama bayakwazi lokho. Abaculi impela abaculi abadala ukuthi okay, uMaskand manje amaphila sekuba noba sesingaphikisana sithi hayi uMthandeni, hayi uKhuzani, kodwa bona bayamaphila kaMaskand. Uma uzosuka uyidancer from uMthandeni utshela uzophikisana noMthandeni, ngeke. Usuke kuKhuzani uthi uzophikisana noKhuzani, into yakho ngeke ibonakala. Mhlawumbe kuyoba into yeviki ukuthi let me do example nje, let's say Mshovu abalandeli bamthanda kakhulu Mshovu. Let's say uMshovu uthi naye mina sengiyaphuma kwigcokama, uzohlokoma abalandeli bakaKhuzani kakhulu. Uma bekwenza lokho wafuna ukuthi uMshovu ephume straight ezexabane noMthandeni, ekhiphe imfihlo kaMthandeni, ekugcineni besebemshiya kanjalo, sebekhohliwe uye, sekuqhubeka futhi impi kaMthandeni noKhuzani. Le kaMshovu iyobe isiphelile ngaleso sikhathi, mhlawumbe ezama ukuqoqozisa naye njengabanye,
bayincoma bawu-30 bemposte kudlule nje kanjalo bese impilo futhi iyaqhubeka iqala iba kanzima and le ayathi ngayikhuluma ngizokhuluma mase ngishutha i-video e-right. Ngafisa ukuthi balandeli bakaMaskand ningiphikise ukuthi ngangithini ngale interview le podcast labayenza lapha alabafana labo. Akukhulunywa ngomculo womuntu lapha kodwa akunankinga sodeba naMonday. Okwamanje ngiyabonga kakhulu abantu asebesubscribeile le video sishuthe ngefoni ngiyihlalele nje ekhaya ngisingithi angishuthe ngoba abantu engisebenza nabo abekho basawusebenza laba basebenza khona ngamakhamera nami ke ngisebenza la ngisebenza khona then singabuya futhi ngiyasebenza ngamakhamera. Hayi anginankinga bafethu ngiyabonga kakhulu nje kubantu asebesubscribeile. Okunye angisho nakusho okunye once mase sireach ama subscribers ayi 10,000 ama artists azoletha ingoma sekuzoba imali ezothi xaxa ngoba phela sesizobe sesumphakathi omkhulu lapho sina 10,000 sikwazi ukuthi sinathi sisiza abanye abantu nabo kuzofanele ukuthi besize kancane phela. Ngiyabonga kakhulu.